Yazi namhlanje ngifikelwa amazwi okuthi kwesinye isikhathi kumele uvele ubonge nje. Uyibona iy'nto zakho ukuthi ayihambi kahle, ubone ukuthi hhayi la. Ubusuthi uthi uyajabula, wavele wakuphuca uNkulunkulu. Hhayi ubuyisele emuva ngoba awazi ukuthi la ubuzoya khona buzotholani. Sometimes God's rejection is God's protection. God's delay, it is God's protection. Ubonge nje uthi siyabonga. Siyabonga baba. Kuthi khala kodwa uthi siyabonga.